Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kwethulwe olwezinombolo zezithuthi okagesi wamkele usizo kwabase-China kanti ke usizi Emndenini Oshawe ngumphezulu. Izindaba ze-1KZNTV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kulindeleke ukuba uhlelo lokusetshenziswa kwezinombolo zezithuthi phecelezi ama-number plate amasha KwaZulu-Natal lulekelele ukulwa nobugebengu. Undunankulu wesifundazwe noMusa Dube-Ncube ekhuluma nabezindaba ePantown ngesikhathi kwethulwa lolu hlelo uveze ukuthi izigilamkhuba bese zikwazi ukwenza izinombolo zezithuthi ezingekho emthethweni nobe kwenza kube nzima ukulandela izenzo zobugebengu. Sekubalwa amahora ngaphambi kokuba kuqalise uhlelo lokushintshwa kwama-number plates amasha kubanikazi bezimoto esifundazweni iKwaZulu-Natal. Lokhu kuza njengoba namuhla ethulwe ngokusemthethweni nalapho undunankulu walesifundazwe eveze ukuthi iningi lamadolobha akhelele isifundazwe bese phelelwe yizinombolo nobe sekwenza ke abanikazi bezimoto bazibhalise ngaphansi kwezindawo abangahlali kuzo. Lama-number plate ke amasha azosiza kakhulu ekulwisaneni nobugebengu, azosiza kakhulu ekutheni ekuntshotshweni kwezimoto zabantu, azophinde futhi asize kakhulu ukuthi abantu abaningi abebehlala endaweni noma emadolobheni amancane bebenenkinga yokuthi uma ngabe bafuna ukuregister imoto zabo fanele uze ube sendaweni lapho uhlala khona. Kodwa manje noba ngabe useMaritzburg noba ngabe usempangeni ungowaseThekwini usuzokwazi ukuregister imoto yakho noba kuphi. Uhlamvu ke lolu suzosetshenziswa manje sekuzoba uhlamvu olulodwa or inhlamvu ezimbili ezithi ZN iqede ke lama number plate ayinhlamvu ezintathu NUR o NUZ nabo NIM nakho konke okunye obekukhona ngaphambilini. Uhlelo ke lolu esilijabulelayo ngoba kwamanye amadolobha bese ziphelile izinamba obekuchaza khona ngempela ukuthi noma ngabe besithanda ukuthi kube khona lo hlelo oluqhubekalayo besingeke sakwazi ukuqhubeka nalo ngoba izinamba bese ziphelile. Isifundazwe iKwaZulu-Natal kanye neWestern Cape bese kuyizona kuphela izifundazwe ezingenalo lolu hlobo lwama-number plate kusukela ke osukwini lwakusasa. Bonke ababhalisa izimoto zabo okokuqala zizobhaliswa ngaphansi kwalolu hlelo kanti abanye basenaso isikhathi. Kuphinde kwacaciswa ke ngalabo abawakhokhelayo aba-number plates abo. Moving from tomorrow, all the people that are registering their cars for the first time will be registering in this new system. The government cars and all other cars from various sectors will be coming into this numbering system. And then from March next year, all other people will then be allowed to come and re-register their cars or change their cars. And what also we want to say to our public, there is no need for people to panic. Everyone who's got an identified number plate or a registered personalized number plate that you had paid for, you can retain that number plate without having to lose that number if you have registered it and if you have paid for it. But if you had not paid for it, of course it can be taken, but if you would want to retain it, you can go and register that number so that you do not lose it. Khona manjalo ungqongqoshe lomnyango esifundazweni ugxeke isigameko sokugqekezwa kwesikhungo salomnyango iMeadbank kwanukubezwa onogada besifazane abathathu kwaphinde ke kwantshontshwa nempahla. Uthi ke kubathoba abanxeba ukuthi khona abayisishiyagalombili ababoshiwe nabebevela enkantolo eMantshi eThekwini namuhla. Sizizwa singe bahle kakhulu uma kusekhona abantu abahlukumeza abantu besifazane ngoba lanto sona nabantu abadala abeqhashiwe ukuthi bagade ama offices omnyango as part of create amathuba omsebenzi. Kodwa izigebengu zaqhamuka ngobuningi bazo zafike zababamba zababopha zasizibarape abantu abadala nje kodwa ke sibonga nje umphakathi ngoba sibambile izigebengu ingakho namhlanje kade zivelile bekuthiwa besihambisana nomphakathi ngabe namanje sikakabamba. Indabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini.
Kuzohlomula imitholampilo ikakhulukazi esifundazwe KwaZulu-Natal ngoxhaso lwezinjini phecelezi ama-generator awumnikelo ovela ezweni lase-China. Lokhu kuvezwe ungqongqoshe omnyango kagesi uDokotela Oshawe ngesikhathi amukela lo mnikelo eHawiki ngaseMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya namuhla. Uthi lokhu-ke kuzolekelela imitholampilo ukuthi ikwazi ukuhlenga impilo yeziguli. Ungqongqoshe wagesi kuleli uHoshiyentsho wamukele ama-generator awomnikelo ovela ezweni lase-China okuhlose ngawo ukuba azolekelela izikole kanye nemitholampilo kuleli. Ekhuluma nabezindaba eHawiki ngaphandle kwaseMgungundlovu uveze ukuthi lama-generator asesimweni esikahle. They are an authority, they are properly accredited, licensed, SABS standards, they meet all of our standards. And that's what ESCOM was, the role it was playing. And now when they get to be handed over to the beneficiaries, they will sit on their asset register. They are the ones who look after them. Our business is to make sure that there's uninterrupted supply of electricity. Iphini likangqongqoshe emnyangweni wezempilo kuzwelonke uDokotela Osibongiseni uthi lolu xhaso luzolekelela. Kuzoba nama generators amakhulu amathathu na-2 2006 azongena kwa health and iprovince ngeprovince izothola ama-generators amashumi amathathu no-8 ukuthi ithole ihlomule ngaphansi kwale province KwaZulu-Natal ithole 44 ke. So ngoba ke umthamo lethwa igenerator yodwa u6 kilowatts azohlanganiswa bemabili ngeclinic bese ba u12 kusho ukuthi ke izwe lonke sizothola u19 wama-clinic azothola lama-generators esisiza. Kuyasilekelela kakhulu ke lokho ngoba kuzokwenza ukuthi sikwazi ukusebenza yazi ngisho ukufika ingane eclinic ukufika umuntu obelethayo iclinic izokwazi ithole lo mthamo ukuthi ugesi unganqamuka. Kanti oyimeya yomasipala wesifunda uMgungundlovu Mzizuma uthi isifundazwe sihlomulile. Kodwa ke sijabula kakhulu ukuthi kulo 450 nje ama-China awuhande over to uminister kagesi u44 uzosala la KwaZulu-Natal nathi sizoba ke ama-beneficiaries njengalesi sifunda saseMgungundlovu. uRamakgopa uthi ukucinya kwagesi kusazoqhubeka yingakho behambisa lezi zinsiza ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Kuqaqamba inhliziyo emndenini wakaNdlovu esigodini saseNyangwini eMthwalume ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya kulandela ukuba indodana yakhona ishawe nguMphezulu. U-Andile Ndlovu obefunda ibanga ugrade 11 ushawe uMphezulu ekamakhelwane ehleli nabangani bakhe kanti kabasindile kulesigameko bathi babongela kubo. Uthi usinde ngokulambisa ngesikhathi uMphezulu ngene endlini abebehleli kuyona ushaye umngani wakhe washona. Kusiphephelo ocele waseMthwalume eNyangwini uthi namanje akazi usinde kanjani kanti umngani wakhe ubezama ukuchaja umakhalekhukhwini wakhe ngesikhathi ehlelwa yilomshophi. Besihlele endlini wayeza la kubo wazolanda icharger mayethi mayibuya wathi uyacharger avudana aqhuma kakhulu ugesi cause bekuvula isicaba sathi uyacharger amshaya nami la ngishaya enhlanhla ngasinda mina ngangaba nankinga sasiyomzama ngesibhedlela ke bazama ukumphampa ke ngase siyezwa kuthiwa sekubhedini kuyimanje ngisasangena nje angazi ngase ngiyahlanya last week bese ngaba omunye this week lo omunye futhi kubhlungu nje kubhlungu. Umama kaMufi uthi utshelwe sephuthunyiswe esibhedlela uMufi ukuthi kukhona ingozi emvelele ehleli kamakhelwane. Ngoba mina bengekho nje kusho ukuthi nami ngibe ekhaya ngithole ngoba kumkhulu khona ubamntuli kahle ufike ekhaya kithi ezosazisa ukuthi umntwana oselimele ngoba uqhamuke nje egijima wathi hayibo kunakele kaNdlovu ngathi mina saphuma sathi mina kunakele ngani baba na wathi umntwana ushaywe izulu. Ikhansela la ku-Ward 10 khona eMthwalume obezokhalisa lo mndeni uthi kuyaqala ukwenzeka isigameko esifana nalesi kule ndawo. Ngale nkathi uduma kakhulu izulu kuyaye kwenzeka ukuthi izulu ladlula nomphefumulo womfana ono 20 years obefunda esikoleni eLithuli High. Ukuthe makuzwakala ke ukuthi sekunesahlakalo umuntu waphuthuma khona emndenini
ngifike kusaphithizela kusagcwele omakhelwane ukuthi umzali ulahlekelwe indodana yakho bosathembele kuyona. Bonke abantu bathukile ngoba isigameko esiqalayo la emthwalo ukuthi sehlakale ukuthi izulu lidlule nomphefumulo womuntu. Iqhuba uthi bazozama bengumasipala ukusabalalisa emphakathini izinsiza ezilekelele ekutheni izulu lingangeni ekhaya. Njengomasipala waseMzumbe, as much as zikhona inhlelo lapho umasipala khona ulekelela ngalokho ekuthiwa abafana bokuzama ukwehlisa izulu nokuvikela umphakathi esimweni sezulu mali liduma kakhulu. Mhlawumbe umuntu kusafanele ayixoxe kahle ngamasipala ukuthi kufanele bathi ukunyusela inamba yazo lezi insiza so that umphakathi uzokwazi ukukhaveka ngoba noma zitholakala but azikwazi ukukhava bonke abantu ngoba i-area yaseMthwalume i-area enabantu abaningi kakhulu. Udadewabo kaMufi uthi bebesabheke elikhulu kuyena. Ubhlungu ngalendlela embi ngoba umntwana nje besemncane futhi uhambe kakhulu ngokusizuma nje ngoba hayi besingalindele lutho ngoba nje hayi umntwana esancane esafunda nesikole salindele ukuthi hayi kusekuningi azozokwenza bengokuthola ngisho ama results esikoleni. Kubhlungu nje kumndeni kakhulu sishayekile kakhulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisemthwalume. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Kwethulwe olwezinombolo zezithuthi okagesi wamukele usizo kwabase-China kanti ke usize Emndenini Oshawe ngumphezulu. Lowo beyikhansela leqembu Independent Alliance uLindokuhle Zungu usekhale ngokuxoshwa kwakhe emkhandleni ekaDukuza enyakatho nelikaMthaniya akuchaze njengongekho emthethweni. uZungu uthi ngoNtulukazi wakulonyaka wathola incwadi emxoshayo kumphathi kamasipala ivele kubuholi beqembu obungekho emthethweni. Lo khansela uthi wabona ngenyanga kaAugust umholo wakhe ungasangeni okwathi mayibuza kumphathi kamasipala wakwaDukuza waveza ukuthi uthole incwadi evele ebuholini be-Independent Alliance eveza ukuthi usexoshiwe eqenjini. Ngomhla ka-10 wango-August 2023 ngathola i-call from municipal manager wakaDukuza Mr. NJ Mdakane engicela ukuthi angivele office ngafike office wayesengikhombisa incwadi ayinikezwe elinye lamalunga Independent Alliance Mr. Shezi lapho khona ethi incwadi ibhalwe ukuthi bayangikhipha ukuba ngibe ikhansela la kwaDukuza municipality. Ngaseke emva kwalokho ngalindela ke ukuthi ngomhla ka25 uzongena umholo wangangena ngaphinda futhi ngabuza ke municipal manager ukuthi mhlonishwa umholo wami awungenanga ingabe kwenzeke njani. Wayesengitshela ukuthi ke ubhale incwadi wabhalela uIEC declare vacancy. Lisiphendulela iqembu lithi wakhishwa esikhundleni ngoba wahluleka ukuthatha ikhadi liqinisekisa ukuthi uyilungu laleli qembu. Simile umsakazi because akanayo membership organization akakwazi ukuba yilunga akakwazi ukudeploya njengekhansela engayona imember yeorganization. Yileyo nto emremovisile ngoba akayona imember yeorganization. Even iStructures Act sisho kanjalo sithi awukwazi uxosha ikhansela unless lelo khansela aliseyona imember yaleyo organization. So that is why we removed uLindo. Akayona imember yeorganization. Akabuyele back ayoba usihlalo SGB esikoleni go grade 8 wakhe ahlukane neIndependent Alliance ayokuloko esifukuze samnikeza ithuba lokuba yimember yeorganization. Umuntu aka grade 8 hlule isikole akahamba ufunda abuyele esikoleni eprimary afunde mhlambi yona into ezokwazi ukunikeza ikusasa kodwa iIndependent Alliance umsakazi ayilona itoho mawukuthi ngiqala ukuthi iIndependent Alliance itoho akaya kwaLabour. Kanti kumanje udaba likaZungu lusasenkantolo njengoba afaka incwadi ephikisana nokhishwa kwakhe njengekhansela kumasipala eKwaDukuza. Na udaba lusenkantolo umsakazi udaba oluqhamuke izolo kithina. In fact incwadi ayikafiki ngisho ukufika kithina. But sisaluzwa njengabantu ngangithi udaba la izolo. Ayikho into ezivimba ukuthi singenze replacement. Thili high court bemhlambi yasilahla, mayisilahla high court sizothatha ke advice
ukuya phambili from ilegal team yethu. Samkhipha ngoba samnikeze recruiter pack msakazi ukuthi aka recruit ebranchini asuka kuyona. Wehlulwa ukuzi recruiter yena noma wakhe nobhuti wakhe simnikeze recruiter pack. Kutebogo Sibisi kwezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngikwaDukuza. Kulindeleke ukuthi kuhlomule imizi eyikhulu kuhlelo lokufakelwa kokagesi ezigcemeni ezimbili uWard 18 noWard 22 ngaphansi kamasipala uMhlathuze kulandela ukwethulwa kwalo yimelo masipala uXolani Ngwezi namuhla ePort Danford. Lolu hlelo ke kulindeleke ukuthi lube seliphothuliwe kuNdasa wangonyaka ozayo. Ekhuluma ke nabezindaba uNgwezi uthi behulumeni baqonda kahle ukuthi kuyilungelo lomuntu ukuba nawo ugesi njengokusho komthetho sisekelo kwakuleli. Wethulwe ngokusemthethweni usonkontileka ozoqalisa uhlelo lokufakwa kogesi emakhaya abalelwa kuyikhulu azohlomla ngogesi obese kunesikhathi eside bengenawo endaweni yasePort Danford empangeni. Lolu hlelo lwethulwe ngokusemthethweni imeya kamasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi nokuyilapha eveze khona ukuthi okwethulwa kwalolu hlelo kuyingxenye yokunika izakhamuzi zakuleli ilungelo lazo lokuba nogesi njengomyalelo womthethosisekelo wakuleli. We can't be a municipality that always, deny access to a human rights issue, which could be other issues. So this is part also of addressing, the human rights of the community of this area to say they are also living in South Africa. They must enjoy the rights which our struggle stalwarts fought for. And by the way, in this area, there are so many people who fought for freedom. History tells us that we know the history of this area. So really, I'm saying, other than that, of putting this, project here, but also this is addressing the constitutional obligation that we have as government. Induna ophethe kuhle ngema obemele ubukhosi bakwaMkhwanazi ubongelele yomizi ezohlomula kulolu hlelo. Wachaza ke nangendlela obese kuphileka kanzinyana ngayo ngenxa yokwentuleka kogesi. Njoba sekuzothulwa nje le ndaba kagesi bazocosha amathuba ukuthi nabo bebe nawo ugesi ngoba akulona iswe namhlanje imali ngenawo ugesi. Ukhala ngisho inkukhu yakho ukwazi ukuphuma ubheke ukuthi kwenzekala. Ukhala ngisho inkomo yakho akwazi nje ukuphuma ukuthi kwenzekala ngoba bayithatha inkomo kodwa makunogesi usukunephoyisa lakuphakade. Kanti ke kolunye uhlelo imeya ethe yabanalo namuhla yilapho ke ihlinzeke khona osomabhizinisi abasafufusa ngezinsiza kusebenza kuwa 13 empembeni. uNgwezi uthi ke lokhu kwenza ngoba unenkolelo yokuthi kuzonciphisa umthwalo othwele uhulumeni wokuhlinzeka umphakathi ngazo zonke izidingo. Enye izinto esikholela kuyona ukuthi mahle kakhulu ama grants ngoba aseqalile mhlawumbe ukuzama ukucontributor empilweni zabantu nokubaseva. Kodwa enye into ebaluleke kakhulu ukuthi siqhubeze lokho kwakwenziwa uhulumeni wakwaZulu ukugcizelela noma ukufundisa abantu ukuthi bakwazi ukuzakha, ukuzenzela nokuzethemba. Ukuze bangabi dependent noma bangancikisi impilo yabo kuzo zonke izinto ukuthi uhulumeni okufanele enze njani abheke yonke into yabo kube khona izinto abakwazi ukuzenzela zona. So ke uma siyothuthukisa amabhizinisi amancane siyokwenzela lokho ukuthi amabhizinisi amancane angahlali bizwa ukuthi amabhizinisi amancane ngoba namabhizinisi amakhulu aqala abamancane at a particular stage. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngesempangeni. Kuklonyeliswa osomabhizinisi kwimikhakha eyehlukene kumcimbi obanjwa minyaka yonke iNext Billionaire Awards ebibanjelwe eMagate ogwini oluseningizimu nesifundazwe. Lo mcimbi wezindondo wenziwe umsunguli ohlelo weNext Billionaire uLungile Mbili nokuwuhlelo olutholakala kusona lesiteshi. Uthi ngalomklomelo bazama ukukhuthaza osomabhizinisi ukuthi baqhubeke benze kahle kwimikhakha bakuyo bephinde futhi bethekele ulwazi nakwabanye. Bezidlana imlala kosomabhizinisi basesayidi kwimikhakha eyahlukene kumcimbi wezindondo iNext Billionaire Awards ebebanjelwe eMagate. Umsunguli walezi indondo uthi le mkomelo iyimizamo yokukhuthaza osomabhizinisi ukuthi baqhubeke nokwenza kahle kwimikhakha bakuyo. We have iNext Billionaire ekhuluma ngosomabhizinisi. Then labo somabhizinisi sibaprofilayo bayanominatwa kuma-Next Billionaire Business Awards. Namhlanje ke besicelebrate the 4th annual of the Next Billionaire Awards. Sinikeza abantu indondo zabo ngokuwina kwabo nangokuvotelwa kwabo. Iqhuba uthi bakhuthaza osomabhizinisi
ukuthi bafukulane nokuzodlala indima enkulu ekuthuthukiseni umnotho wakule ndawo. Ikahle inhloso yethu ukuthi abantu bagqugquzeleke ngoba ingane enconywayo ihlezi yenza kahle. Osomabhizinisi abaningi la eSouth Coast benza kahle kanti futhi si-introduce lento leyo ukuthi osomabhizinisi abasebenzisane bebodwa njengokuhlukana kwama-categories. Lo oney'ndawo zokudla akathengi ku-agriculture, understand, food and beverages uyasebenzisana kuwonke ama-categories ethu. Besilwa indaba yokuthi abasebenze ndawonye kuze umnotho uzoqhubeka. Yingakho besibalethe la ukuze sibagqugquzele siphinde futhi sikhuphule umnotho wethu la eRekonyeni. Siyabonga kakhulu ngokubukela uhlelo, siyabonga kakhulu kuRekonyeni Municipality okuyibona babe i-main sponsor baxhasa lo mcimbi lo ukuze ube impumelelo. Ngibonge ku-VW bese ngibonga kakhulu naku-Vodacom, icrew yomlando. Enhlizweni yami sifisa konke ke phambili siphumelele. Usomabhizinisi obaqoqade bonke emakhanda wathatha indondo kasomabhizinisi ovelele owenkampani kaMasingcwabisane. Uthi ujabule kakhulu ngokunqoba le ndondo wabe sekhuthaza nabanye osomabhizinisi. Jabe ibillionaire mhlambe ngigqugquzele kakhulu. Libheke ibhizinisi ngokuthi uthuthukisa abantu wenze lokhu okuthembisile ebantwini ukwenze njengoba kunjalo. Lokho kwenza ukuthi abantu bakunikeze support bangagudluki kuwena. Uyabona ke manje oba sengiwinile le award kunginikeza ugqozi lokufinyelela kulezo indawo unyamezela ngakafiki kuzona uzofika noma kanjani. Iminxa bebeqhudelana kuyo somabhizinisi ibe13 yemikhakha eyahlukene. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando Sicele ngisemagate. Ake siphinde sihlabe ikhefu siyabuya nengosi yomnotho masibuye ezitolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Kwethulwe olwezinombolo zezithuthi okagesi wamukele usizo kwabase-China kanti ke usize Emndenini Oshawe ngumphezulu. Kuleli qophelo ke sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.72 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.75 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.51 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,044.98 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$83.10 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Umqeqeshi waMamelodi Sundowns uRolani Mekwena usenxuse ukuba kuyeke ukuphazanyiswa komdlalo wakhe obuye ke agijime kwiqembu lesizwe ukhuso Mudawu ngamahlebezi athi ke kunamaqembu aphesheya kwezilwandle amconsela amathe okubalwe ke neligijima kwisigaba esiphezulu se-English Premier League. Ngokusho ke kwalomqeqeshi akukho ngisho nelilodwa iqembu esekela xhumana nabo elifuna ukuthi lo mdlali eze ngakubona, kodwa kunalokho ke lezi ndaba bazithola ngemithombo yabezindaba nangembiko ke ayichaze nengembiko engagcina iphazamisa ukwenza kahle kwalomdlali. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngeziguqise besikuphathele zona namhlanje sihlangabezana kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile